Ngikubingelele mbukeli ngiphinde ngamukele kwesimanje ngizokulethela izindaba ezifika ngaso ke isikhathi umgibe phansi kwanongoma ke ongumlandeli ke omkhulu ke wayo ke lapha ke inkatha ke useveze noma ke useshike angalazi kuyena lapha ke ugodole ke ongumlandeli ke futhi ke omkhulu ke wayo ke lapha ke iMK ke umkhoto ke wesizwe mbukeli ke ake ngushiye nayo ke le video yakhe ke umgibe ke ekhwela ke edilika kulona ke iqembu lakhe ke ugodole kanye naye ke ugodole lapha ke okungumkhoto ke wesizwe ke elilandelwa uyena ke umfana ke ugodole. Nansi ke mbukele ke i-video bese uya lapha ke ezozi comment section usizwe uvu lakho ukuthi ngabe ke wena uthini njengoba ke yena ke umgibe ke eseveze ukuthi ke bashayiwe noma badliwe lapha ngesikhathi ke kade benikela nangayo ke inkomo noma bebephethe yona ke inkomo lapha ke ngesikhathi ke kuyovodwa mbukeli. Awuye lapha ke ezozi comment section sizwe ukuthi wena ngabe ke uthini. Siyabonga. Godole, woza, hlala Godole. Kuthi uzohlala kanjani ngoba ulale sistrapha nje uzoyibona lenga la. Godole wena kade ngakuyeka ngikubuka nje. Khonzile kodwa mfana wami. Bafowethu before nje ngiqale ngikhulume. Namhlanje ngizokhuluma njengomgibe oyimember yenkatha tha. Mina iqembu engathi mangizala la ngafakwa lona inkatha tha angaze linye iqembu ngilasi alikho iqembu ngilasi ngaphandle kwenkatha. Ngicela nje ukubonga ubhuti umyeni umdelwa wangakithi. May he so rest in peace. Owangifaka inkatha at a very young age. Ngohlezi ngikukhumbula njalo mngoni ngiyakuthanda. Ngiphinde ngibonge uZwide omhlophe wakanongoma esikhaleni. Sahlangana naye eMangosuthu ngo-2010. Wayifaka lento naye futhi. May his soul rest in peace. I will always love you, Khatshwa. Bese ngizobonga uShengwe omnyama waSolundi emahlabathini. Naye ngahlangana naye eMangosuthu ngo-2010. Bangifaka kwiSadesmo 2010. Nosikhumbula istrike esikhulu esasiseba ngosuthu ngo-2010 seSadesmo. I was there. Yebo? Ngokufakwa ila madodana awu2. Ngilapha ke bafowethu. Godole. Izolo benisempofana. Beniphapha. After nibuya eMandeni. Nikhohlwa into eyodwa ukuthi iward yaseMandeni lena iwina kwangayona inkatha. So ukuphapha kwenu nasibiza ngamagama nathi thina siyembesa thina. Nisijwayela kabi. 2021 eMandeni inkatha yathola amavoti a187 kulo video leyo. This year sithola u500 plus. That means inkathi improvile kuleyo ndawo leyo. But nina endonsi inkomo zeinhlawulo, inkomo zeyidikhi. Yes, nizokwenza ngathi iward ngiyithu. Godole, yekani mangicontesta bese nifaka inkatha phakathi. Inkatha fethu ayiyona iqembu lenu. Khulumani ngeqembu lenu lele ligcwele obani, hey futhi awuthi ngimi. Banilaya ke isolo. Naya izweni empofana. Big banishaya. Yes. Ubayibona ukuthi useless mawushaya umuntu ngo100+%. Phela nama amavoti enu watholile leqembu eliwinile lingawaphinda kabili plus. That means you are useless Godole neqembu lakho. Indaba yena ayikho nje. Msangano. Nande ngomlomo kuphela ni busy nikhuluma ngenkatha. Yekani inkatha phumana enkatheni. Inkatha ayinifaki imanifest ayinifaki isitayilo nini. Hani phumane ke enkatheni. Phuma nje kuyona. Nina mhlambe ayangiyibhutshuze mhlambe lezi ndaba lezi. Angaze ngithi vu indaba ukuthi nina iqembu lenu lakhwe ngama leader imost yawo ethintekayo egangeni ngeimali emaqenjini abasuka kuona. So sebeyohla imali ngophathuke manje eqenjini lenu. Lona siqale seyizithi vu. Asale seyizithi mbibi. Futhi nawe ungasho nje ukuthi leyo ndawo yawe uyiswe ngami. Nami angaze ngize ngithi mbibi. Phumana enkatheni madoda. Khuluma ngeqembu lakho mali kuhlula yeka. Mina inkatha ngiyithanda. Futhi ngofela kuye inkatha mina. Ngustaki mina. Wangempela ustaki. So nje Godole mfethu
ngiyakuyala mfethu khuluma ngeqembu yekani ukuthi siyembesa vele siyembesa ke kusebusika so what. Yes, people need blankets for them to be warm. High stickies for you guys. Nazi kwazana nani neyidikhi nina. Yes, idikhi. Idikhi. Yaba yesdikhi. Sis.